Uma ngabe niphila ekhaya kulowo mndeni kodwa uthola ukuthi niphila ngaphansi kokuthi aninalo ihubo, hayi ngana kwethu ake nizame ukufuna niyithole ukuthi imvelaphi enisuka mhlasimpe nasuka eNdwedwe nawokwakhe eManguza vele makukhula izingane ngalikhwile eManguza mhlasimpe uthi obaba omkhulubazi abazokwazisa ukuthi linekhaya elisendwedwe kodwa obaba babo abasebezozala lezo ngane bazongayinaki indaba sendwedwe. So igcina sokuthi izingane seyikhula nobe ngasekho lawo baba ayisayi eNdwedwe kanti seyikhula manje zizalwa lo baba ozalwa umkhulu omkhulu ababegcina beye eNdwedwe bengalenzi iphutha makuthiwa kunomcimbi beye. Awukho umuzi okumele ungabi nalo ihubo lokuphila, ihubo liyinsila yasekhaya maculwa kuhlengezela inyembezi kube khona uhlemvana oqubukayo emzimbeni kubantu. Ihubo lijulile ngoba lisuke likhuluma ngokujula kwezigameko ezazenzeka ekhaya ngaleso sikhathi laqanjwe ilowo mnomzana noma ilowo khokho ngezathu ezithile. Ihubo lihambelani, ngeke ihubo lakaNgcobo lifane lakaSibisi awuyifune uyithole. Ngathi kini awukho umuzi okumele ungabi nawo umsamo nehubo, awukho umuzi ngoba uma kuphuma udwendwe lukhishwa ngehubo, uma ngena udwendwe kuculwa ihubo, uma kulandwa izingane konina lume bazo ziphuma ngehubo. Ihubo lokuphila ngoba ngalenkathi libizwa kusuke sekuvunguza umoya wokhokhokazi wokhokho bethu. Ingakho ngisho mase kuthiwa kuyathenyelezwa kubala amadoda akulowo muzi lawa ngamakhehla kube ukuthi ngalenkathi kushiwo lonto kubalwa kukhona abantu abasuke bekhala. Ake ngayisho ngisho ku life ngathi kunawo anti abangagananga abazi okhokho okudlula amadoda kulowo muzi, abathi mangabe semusho anti walowo muzi ongagananga amusho azakhale kukhale ngisho amakhehla wafice sefinya ngamaduku lawa amakhehla. Ubone ukuthi kukhuni njengamanje kuquba ukuhlemvane. Ake nifune niyithola ukho umuzi okumele ungabi nalo ihubo. Zifune ngoba imbangela lokho abantu uthola ukuthi bazalwa basuka kwenye mhlawumbe umuntu basuka ngala eShowe sebahamba mhlawumbe bokwakha ngala koXhobo. Imvelaphi abisuka eShowe mhlasimpe ukube kuthiwa bayihlupha kobaba babo balandela kahle ukuthi kahle ngoba kusuka eShowe nje sisi ihamba ifike iphi indaba yethu babezowuthola umlando. Ake nifune niyithole bafowethu, asingalokho sikhuluma into eyodwa ukuthi ihuba linanelani aliphisani ihuba. Ngiqala ukusho lokho mawazi nje ukuthi wena kini aninalo ihubo niyashoda. Kunento eziningi edinga ihubo. Ngathi mina umfana kumele awazi amahuba kubo, kumele azi isigeke makade kudliwa kubongwa sekujatshulwe ekhaya ukuthi kuculwa mapha amaculo asekhaya kubalulekile. Ihuba licula noma yabo manje uthi uyalicula noma kungenale lutho ngathi hey thethiswe ushawe futhi ngoba uvusa imimoya laba bantu hayi ngeke nganza kwethu hambani ku YouTube Inkosi Embonzo 02, hambani ku Facebook Inkosi Embonzo Mfokangema. Zifuneni nizithole. Awukho umuzi okumele ungabi nalo ihubo, awukho makuwumZulu ngaphandle makuyiPakistan. Zifuneni nithole. Siyabonga ngethuba.